Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe nangebandla lakithi eZimbabwe. Siyambonga uNkulunkulu ngabazalwane abakhona. Sewathola ama-report time and again. Uzingelwayo uyangifonela ngi-update ukuthi kuhamba kanjani Zim. Amen. Singakhona ukuyezwini bathandekayo. Singayezwini. Ngicela ke sifunde incwadi yamakhosi okuqala isahluko 6 verse lesikhombisa. 1 Kings chapter 6 verse number 7. Ngicela si-honorishe uNkulunkulu ngokuphakama sifunde izwi lenkosi. The stones used to construct the temple. Somebody say temple. Were finished at the quarry. So there was no sound of hammer, axe, or any other iron tool at the building site. The stones used to construct the temple were finished at the quarry. So there was no sound of hammer, axe, or other iron tool at the building site. Amen. Sicela umamfundisi asibonge ilizwi. Ngiyacela sihlale phansi bathandekayo. Isihloko sale chapter esifundayo sithi ithempeli. Amen. Mofunda nje iheading yakule ndawo esifundayo ithi ithempeli. Bese lithi iBhayibheli ke indlu yakhiwa ngamatshe alungiswa enkwalini. Akuzwakalanga sando nazembe napiki nanto yensimbi isakhiwa. Amen. Amen bathandekayo. Indlu yakhiwa ngamatshe ayenziwa enkwalini at the quarry. Ayelungiswa khona aqedwe eseredi ukuzokwakha ithempeli. La ethempelini kwakhiwa khona indlu kaJehova akuzasando. Isando sasikhona kodwa sasizwakala le enkwalini. Akuzwakalanga piki, akuzwakalanga lutho ekuqhunyiswayo, umsindo wawungekho la okwakwakhiwa khona ithempeli. Ithempeli lakhiwa ngokuthula. Kodwa izinto ezazakha ithempeli zayisuka emsindweni. Noise was not allowed ekwakhiweni indlu. Kodwa umsindo wawuvunyelwe lapha okukhala khona ishizolo, okucancathwa khona insimbi, okugrindwa khona
lonke uhlobo lomsindo wawulizwa lapha enkwalini, indawo yakhona kuthiwa kusenkwalini, hayi eShowe. Uma usuke eShowe ukhuphuka ungakafiki eMelmoth, khona indawo okudlula kuyona kuthiwa kusenkwalini. Hayi ke leyo nkwali leyo, hayi inkwali yangakithi. Mna kethu iBhayibheli, there was a place called the Quarry, lapho okwakhiwa khona yonke into eyayidingeka ethempelini. Amen. Ningixolele bazalwane, ngizokhuluma nje kanje namhlanje ngoba khona okuningi engifuna sikufunde. Awu, amen. Hallelujah. 2 months back, mangenzi iphutha, we are dealing with the same topic that talks about the Christ-like character. Awu, amen. I-character kaKristu. Ukuthi umzalwane akagcini kuphela ngokuphenduka amukela uJesu kuhle, kodwa umzalwane uyakhiwa. Awu, amen. Sanibonani esontweni bathandekayo. Umuntu uyakholwa ngenhliziyo mdlalosi, abese eyavuma ngomlomo kube ukusindiswa, kodwa akupheleli lapho. Kumele uKristu aphumele kumuntu. Amen. Kumele ukholwe ufane ncimishi noJesu. Ningalali bazalwane. Yey. Hey, khona inkuzati ibusisekile. Uzawathi. Yabona uyalala lo. How kahle. Ngisaqala ngisanibingelela seniyalala. Usuthatha umcamelo usuyalala keke. Amen bathandekayo. Sikhuluma nje bafowethu indaba ye-character kaKristu. Ukuthi umzalwane okholwayo fanele abe nezimpawu zikaKristu kuye. Awu, amen. Kuningi sikhulumile bafowethu, kuningi sikhulumile, sikhulume ngeforgiveness, sakhuluma ngokuzithoba, sakhuluma ngokulalela, sakhuluma ngokuthi uJesu uyakuphakamisa uma une character yakhe. Awu, glory to Jesus. Awu, amen mathandekayo. Lithi iBhayibheli awube kini loyo mqondo ngithi wawukhona kuKristu, owathi enesimo sikaNkulunkulu, wathi ukuba nesimo sikaNkulunkulu akusiyonto okuphamba. Yabona iBhayibheli ke uKristu wazithobisa, wehla. Ingakho namhlanje usindisiwe ngoba khona indoda eyathoba. Awu, amen bazalwane. Namhlanje sisindisiwe, sihlengiwe ngegazi likaJesu elaphana lesiphambanweni. uJesu wengaba nayo ichoice yokuthi angehli ukuzosifela ngoba uNkulunkulu esenaso isihlalo sakhe esipermanent sobuNkulunkulu, kodwa wathi umuntu uma ewele sonweni ezulwini kufunakala umuntu ozokwehla eyohlenga abantu. Kwangatholakala umuntu, kwangatholakala ngelosi, kwangatholakala any creature, kodwa wabonakala uJesu esukuma. Hawu bathandekayo, nikhona yini? Wabonakala uJesu esukuma ehlalweni sakhe ethi mina ngizoya ngiyobafela. And into ebuhlungu ngokufa kaJesu ukuthi yonke into eyayenzeka kuye wayeseyazi. Kwangesi
kwakuyona isurprise ukuthi uJesu bazomphika. Abafowethu nikhona yini? Kwangesiyona isurprise uJesu ukuthi bazomkhaphela. Ukwazi ukuthi kwangesiyona isurprise uJesu wayazi yonke into, watshela nabafundi bakhe wathi umuntu ozomkhaphela nizombona ngani? Nizombona ngokuthi uma ngilula isandla ngithatha okuthile etafuleni naye uzosilula kanye nami. Wathi engakaqedi uJesu wayelula isandla, uJudas Iscariot wasilula naye. Awameni. uJesu wazinikela ngokuphila kwakhe uma esiphambanweni. Angani bafowethu bafika abantu kuJesu laba abazombulala noma abazombamba uJesu ebazi. Wathi uJesu nifuna bani? Bathi sifuna uJesu waseNazaretha. Alingizwa leli sono. Wathi uJesu meqadi usho lawo mazwi lithi iBhayibheli wabukese lamadoda ayephethe inkemba awa ahlehla waphansi onke. uJesu aphinda avuka icosha ngoba uJesu akabanjwanga, kodwa uJesu wazihand over ngenxa yempilo yami nawe. uJesu wazinikela ube wayethanda wengeke akwazi ukubanjwa. Wasethi uJesu ke wabuza wesibili iBhayibheli wabuza ukuthi nifuna ba? Bathi sifuna uJesu waseNazaretha. Wayesethi yekani laba abesenibamba mina. Ngalesikhathi uJesu esho njalo phili ethi bayekeni laba, wayethatha umjovo wasezulwini ewufaka koPeter. Amandla asezulwini wafaka koJohn, amandla enawo wafaka koPeter, amandla wenawo wafaka koMatthew, koMateyu. Wasethi bambani mina. Babhizi babamba uJesu, babamba ighobozi ube babazi babengeke babamba uJesu bazobamba laba asebekhona amandla. Into yasezulwini yayisisele kubafundi. uJesu waseyonikela umoya wakhe eGolgotha kube kanye kuphela. Kodwa ngosambada ngishumayela namhlanje. uJesu wena wonke amandla. Elinye isosha lathi liyasondela kuJesu uzombamba. uPeter wadonsa inkemba. Elinye ilanga ke lelo bafowethu lenkemba. Yabona wasika indlebe. iBhayibheli yawela phansi indlebe. uJesu umnikazi werestoration wathi azikho izinto ezolahleka ngikho. Le Nkosi esikhonzayo ayikho into elahlekayo ekhona in his presence. Wahlabelela wathi omunye umesekhona omdala wezinsuku nasiphi isimo siyamlalela. Lo Jesu esimkhonzayo lolwandle luyamlalela, nomoya uyamlalela, namaza ayamlalela. Sabona uJesu yena uqobo wacosha indlebe esinqamukelene nemthambo nama nerves. Sabona ibuyisela. Bafowethu into enqamukile indlebe kunqamuka imthambo ungayibeka nje kodwa iwe. Kodwa lithi iBhayibheli ubuyisa ubusha bethu njengokhozi. Okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. uJesu bebuyisela indlebe kwabuyela igazi lama lanqamuka. Ngikhona abathandekayo, yabuyela indlebe kwabuyela yonke into, kwabuyela ihearing, kwabuyela yonke into. Ngoba uma sefikile phakathi kwempilo yethu zonke izinto isitha esithe siyayisusa kithi ziyabuyela.
namhlanje ngakashumayeli ngithi zonke izinto ezanqamuleka empilweni yakho noma kuthiwa inqamuleka ngasiphi isimo noma kuthiwa inqamuleka ngasiphi isikhathi noma kuthiwa sinqanyuleka ngasiphi isizathu kodwa zonke izinto ezanqanyulwa uJesu namandla ukuyibuyisela namhlanje ngizugqobo kule ndawo. Lokubuyisela ngizugqobo lokubuyisela izinto ezantshontsho isitha kahle kahle bafowethu lithi iBhayibheli isela alizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa uthi uJesu kodwa mina abafowethu kodwa ngaze ngabe sebandleni elirong namhlanje uthi uJesu kodwa mina ngize ukuthi bebe nokuphila bebe nakho chichime bebe nakho I have came so that they may have life until it overflows. uJesu wafa ukuze sifane naye. uJesu wafa ukuze i-character yethu ifane neyakhe. Indoda eyayingazi ukuthi i-character yayo isifana nekaJesu. Ngoba i-character iyatestwa. Khona isikhathi sokuzwa, khona isikhathi sokwakhiwa, khona isikhathi sokutestwa. Nangizobazalwane khona isikhathi sokuzwa ngecharacter kaKristu, khona isikhathi sokwakhiwa kwecharacter kaKristu, khona isikhathi sokutestwa kwecharacter. Icharacter iyatestwa. Yatestwa indoda icharacter, igama layo kwakuPetro. Bathi behlezi bothi umlilo naye yasondela isiyagodola uyothi umlilo kanye nabo uyezwakala ikhuluma kwazwakala ukuthi no kodwa lona ukhulumisa kwakhe. Kanti uPeter ufikelwe yisizini yokutestwa kwecharacter. Yaqhasha intombazane phakathi komlilo yathi no lo ubekade naye. Yabona i-character kaKristu intombazane ibona kuPeter. Waphika uPetro wathi usho mina wathi uyabona ke sifazana singajwayelana ukuthi ufunda iBhayibheli ujahile wena ufuna ukushumayela ofunda kahle. Lithi iBhayibheli uPetro waze wayithuka intombazane. Mamzile bana wayithuka amazi wathi hawu intombazane ngisho kungithuka kwakho wena. Mina ngihlale ngithukwa abafana la, ngihlale ngithukwa obhuti bakule ndawo, kodwa wena ukungithuka kwakho hayi akufani nokwabo, kufana nalowo muntu obanjiwe until Christ is formed inside of you. Uyaphala uPaul ubhalela abasemaGalatia uthi wabagalatia until Christ is formed inside of you. Kristu aze abunjwe phakathi kwenu. uKristu uyabunjwa. Ukufana noJesu akusiyona into ka overnight thing. Mama khubela cha ziyofika izimo zikuteste ubone ukuthi sengi out of line. Kodwa ukuthi ngibuyise ufanele ngikhumbule ukuthi uJesu wenze njani uma ebhekene nalesi. Noma uyibuza umbuzo ukuthi uJesu yena wezokwenza njani uma ebhekene nalesimo engisenze engibhekene naso. Until Christ is formed inside you. Yabona i-generation yethu inebhadi abantu abakhiwa
siproduce amakhola ahlaza. Yeah. Siproduce amakhola ahlaza. Hlaza cwe. Uzalwane ongazi lutho. Abazothi uGenesis ungani? Uyafunda nini character kaKristu? Asilutho. Ngisho ngathi uthathandaze, wazi ukuthandazwa our Father who art in heaven. Akakwazi ukubhekana naye. Akalazi izulu livulekela yena. Hallelujah. Fanele wabazalwane fanele sihambe sishaya unyawo noJesu abantu beze besho njengabazalwane base-Antiochia. E-Antiochia abapostoli bafica abazalwane nje ordinary bazalwane bekhonza uNkulunkulu. Bafike bakhonza nabo. Ngalesikhathi bekhonza nabo abazalwane baba transformed. Mina ngiyalisaba ivangeli uma lingakushintshi. Ngiyayisaba intshumayelo uma ingakushintshi. Wena wafika la ebandleni ukipitile, usakipitile namanje. Wafika la ebandleni unamagqubu, usenamagqubu namanje. Wafika la ungathetheleli, awuthetheleli namanje. Abanye baze bathi mina nginjalo nginje. Uma useno I, myself and I, usenenkinga necharacter. Ngoba kwi-character sinaye u-I, kodwa sinomfanekiso kaKristu. Umzalwane mina ngibhedelwa ke mina. Uyabona nje ungabhedelwa nje. Kusho ukuthi i-character kusamele isetshenzwe. Uyabona nje ungabhenywa nje umtheyonsango. Yeah, ufica abazalwane abasindisiwe bekho abanye abantu baziwa ukuthi bayakholwa endlini zesonto. Kodwa abaziwa ukuthi bayakholwa la bahlala khona. Emakhaya bengamphikela umuntu ukuthi nalo umzalwane. Kodwa uJesu ufika afundisa ukuthi ekhaya kuphilwa kanjani. Intombazane esindisiwe uphila kanjani. Umfana osindisiwe uphila kanjani. Umama osindisiwe uphila kanjani. Uma bephuma omama namagawuni ekuseni beyokhuluma indaba bemakhedini abanye, wena njengomama osindisiwe onoJesu awuphumi namagawuni. Uma waziwa boko mama ukuthi la bayahleba bayamangala ukuthi kazi lo uphila mpiloni. Manje labo mama omakhelwane bahleba nabo. Ethi makhi ngiyazi ukuthi wena you know how to keep things confidential. Bangena ngalokho ukuthi wena ngiyakwazi mama Sibisi wena hawu indaba zami angeze ngazizwa lapha estradini uma ngibikele wena. Uyithole ungene ezintweni ongekwazi usaphuma kuzo. Christ like character. Abanye bangena wabazalwane. Abanye abantu bangena etshwaleni hayi ngoba bethanda utshwala. Babe entertainer labangani befuna ukufitha ini. Masumbuze kahle umuntu ukuthi uphuzelani. Mina ngikhuluma ngabazalwane abaphuzayo. Abazala obomayo. Igenge eViceroy. Until Christ is formed inside of you.
Wabazalwane fanele sibe munye noKristu, abantu bebone sihambiso kwakhe. Wahlabelela umbhalo wecilongo wemdlalo wathi ifune inkosi ekusithekeni. Wathi uhlolwe uJesu usemthandazweni. Wathi ulalele kahle ukunyindeza kwakhe. Wathi ezintweni zonke buza intando yakhe. Wathi hamba ke noJesu khona uye uhola. Naloko kuhola ungabe ukusola. Usethi umebhala uthi nabantu babona. Ivangeli lakho mayingakabonwa abantu. Abantu babone uhambiso wakhe. E-Antiochia babizwa ngamaKristu ngoba babazi ukuthi uKristu waphila kanjani. Base bebona laba bephiliso kwakhe bathi laba amaKristu. Manje wena umtibi nazo zonke uyalapho kanje la kuyiwa ngakhona na uyayo. Lapho kuyiwa ngakhona na uyayo. Ufuna ukuba ingxenye. Uma kujayiva na uyojayiva. Lokuzamula lapha ya kuse-early. Lo mngane ukuthathe ngemoto yakhe wakusemjayivweni. Wena ngo-11 usuyozela uyazamula. Kanti osihamba nini uyaphi? Umke uyabuka nje uthi ha ngeke akangeni ubani akangeni DJ ba wena ufuna ukuhamba kangaka. Ufuna ngo-11 wena ufuna ukulala ngo-11. Hawu ngeke sazongena uDJ bani. Sazongena ubani akafiki ubani. Angithi vele laba abacula abakhulu kubanjwa ngabe crowd bangena ekseni ngo3. Wena usubhoreke uphelile ukutshela ukuthi kukhona ukhuzana. Nawe uthwala ikhanda kuyale khuzana. Kanti khuzana uzofika ngo4. Ngo-11 nje kuse-early. Shaya 12 kuse-early nje. Wabazalwane, uma usune-character kaKristu uyazi la ofitha in khona. And uyazi la ungangeni khona. And akuliwa xatshanwa abenza lokhu abazenzele. Nami angiphila impilo noKristu. Akuliwa angithi mina nginoJesu. Ya ekhaya banawo uJesu. Uma ke ekhaya behlangana bona bathi bafuna ukuzenzela into zabo, abazenzela into yabo, mina ngenze le yami engiyaziyo. Angeke ube necharacter kaKristu usafuna uku-accommodate everyone. uJesu khuluma izimanga. Uthi ngelinye ilanga ongithandayo mina agcina imiyalo yami. Usho uJesu uthi othanda mina agcina imiyalo yami. Uthi loyo muntu uyothandwa nguBaba. Uthi ke mina noBaba siyokuza kuye sihlale naye. Ngezinye indlela wena uhausa uNkulunkulu empilweni yakho. You cannot gamble with this life. Uhawuse uNkulunkulu ophilayo. Uthi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini niyocela noma yini kuBaba uyonenzela. uPhilip uThomas alongakholwa kwakhe wakugijima uJesu uma evela kuye wathi ngifuna ukubona amanxeba.
uJesu yathinta amanxeba uthi hayi wengempela wengempela useyaphinda uFilipi uthi kodwa yazini manje uthi sibonisa uyihlo kuyobe kusenele uthi sibonisa uyihlo kuyobe kusenele uJesu bephendula uFilipi uthi hawu Filipi ndoda kade nginani sonke lesikhathi akusakhulumi kuJesu ekhuluma ubaba umbuzo kaFilipi awuphendulanga uJesu waphendula ubaba. Remember there is God the Son and the Holy Spirit. Uthi uFilipi ufuna ukubona amanxeba uyambonisa uyaqeda lapho usethi hayi ke next step ngibonisa ubaba manje kuzobe sekusanele kuJesu kuYesu sekuphendula ubaba uthi ubaba hawu Filipi kade nginani sonke lesikhathi awungazi usiyangena uJesu uyajoin uthi obonile mina umbonile ubaba unkosikazi wami ujwayele ukushumayela athi I quote athi abantu abangakholwa abalifunda iBhayibheli they don't read the Bible. You are the only Bible that they can read. Abanalo futhi. Ngisho ngabuza ukuthi nalo iBhayibheli bathi akunalo iBhayibheli. Yabona they don't have a Bible. Yabona but the only Bible that is in front of them that they can read every day is you. Uma befunda fanele befunde uKristu. Hey. Fanele befunde uKristu. Ophila empilweni yakho. Until Christ is formed inside of you. Bengisasho ukujwayela ukusho unkosikazi. Okujwayela ukusho yimi. Ngijwayele ukuthi uma uthatha ikhofi uthatha ushukela uthatha ubisi ufaka amanzi uhlanganisa angeke usakwazi ukuhlanganisa uyo taste kuphela uthi ngiphuza ikhofi kodwa angeke ukwazi ukuhlanganisa ukhipha ubisi angeke usakukhipha ushukela angeke usakukhipha ikhofi impilo yomzalwane kumele ibe njalo umzalwane akumele umhlukanise uNkulunkulu uyise noNkulunkulu indodana noNkulunkulu moya ongcwele kanye nomzalwane fanele uma ehlangene noKristu umzalwane abe yinto yodwa nezulu Christ is formed. Until Christ is formed. Until Christ. Until he is embedded inside of you. Hey bafowethu kushuthi nje nonke la akekho umuntu ogqoka into enegama. Yazi ngiyanibheka la ngifuna umuntu kunzima madoda babukeze yazi ngithi ngifuna umuntu ogqoke noma iLacoste akusene indaba ukuthi ikhamise kangakanani ingwenya angisene indaba nokuthi umsila umise kanjani hayi ufuna umuntu ogqokile hayi phethe lebulu bafowethu anikahleni hayi lekapho akikho right kana wejika nithengani madoda nithengaphi abafowethu kahleni bafowethu uzana ukuganga nonke akunendaba abayi-few
abayifika abanjengami nonke bazalwane mdlaloze nonke afake ishethanyana nje noma eno Adidas nje hayi bafethu kulungile okay bazalwane all right a disclaimer, I don't know this label. I don't know. And ngiyazi ukuthi baningi abanjengami. Kakhulukazi obaba. Shengwazi. Shengwazi. Asiyeke ke futhi asiyazi thina lento. Uma kuthiwa into bazalwane i-embedded kusho ukuthi angeke ihlukaniseke neproduct ekuyo. Uma kuyiskipa angeke uyihlukanise neskipa. Uma kuyisikhwama angeke uyihlukanise nesikhwama. Uma kuyizicathulo angeke uyihlukanise once wayihlubula isicathulo seyona leyo nto. Uma sengisuselela igama la ngizama ukuhlubula alihlubuleki. Ngisho ukuthi ngiyathanda ukuxebula lento le ayixebuleki, it's embedded, inamathiselwe, yakhelwe. I-product isikhwama sona isikhwama ingekho. Uma liBhayibheli until Christ is embedded inside of you, is formed, is fashioned inside of you, kusho ukuthi awulutho ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Hallelujah. Angikhulume ilevel engaphezulu msholozi. Ngithi wabazalwane fanele sikholwe size sinuke izulu. Angazi baba ngithi wabazalwane. Vele iBhayibheli ndaba ezitha lithi thina siyiphunga elimnandi lika Kristu kwabakholwayo nabangakholwa. We are a sweet smelling incense to those who perish and those who are saved. Fanele umzalwane uKristu aphumele kuwe aze ube liphunga elimnandi lika Kristu. Abantu be enjoy ukuhlala around you. Abantu be enjoy ikhampani yakho ngoba uyiphunga elimnandi. Webazalwane, why isihlala nezangoma zi-comfortable kangaka? Uma umzalwane une-character kaKristu akufanele amadimoni abe comfortable around you. Angiphinde futhi ngisho mina amadimoni ngisho mina ama-office corridors ama-office gossips akufanele be comfortable around you. Abantu abahlebayo emsebenzini bengahlebi ukhona wabayazi ne-character kaKristu. Uzibecela uthisha ngatheka bona. Futhi umzalwane sengene kangaka ekantini. Ethi hey ngamtshela uSneymar. Uthi le email ayithumela i-wrong. Ningaboshelwa ejokelini. Nabangakholwayo. Azi ukuthi lokhu ukhuluma nini kuphi kobani. I-character kaKristu ke leyo. Character kaKristu yakhiwa. Yaxhozwa, umzalwane uyaxhozwa, uyakhiwa.
umzalwane uyakhiwa bamvela. Yakhiwa. It is your responsibility to change. Uma uJesu ekusiza sizakala. Ngabe umzalwane ohlaza. Mina nje ngithanda umleqwa. Ngithanda lenkukhu lehlatshwayo. Amen. Ngiyayidla i-braai pack. Anginankinga nayo. Kodwa kakhulu ngithanda lenkukhu ehlatshiwe. Abantu ngithanda yona nje ngijwayele ukuyithenga njalo ngoma Saturdays. Ngiyithenga ngihambise lapha ekhaya. Bafike beyihlabe bayilungise. Ngisathe ukuncipha ke kuyithenga kulezi insuku. Ngafica ngelinye ilanga ekhaya be busy. Everyone was busy. Umama khona ngamfice busy. Fike nenkukhu yami. Ingane zakhona zonke zathi zibhizi. Ngabona ukuthi izolala lenkukhu le ingahlatshiwe. Ngase ngiyayihlabela. Ongase ngiyacasuka ngiyayihlabela. Athiyekani ahlaba. Hlaba ngaqeda abilisa amanzi. Efaka usinki. Faka ase ngiyayiqhutha. Ngayiqhutha ngayihlinza ngayipheka ngendlela engiyithanda ngayo. But ngagcina ngalo langa manje bengiyithenga bengazi ukuthi kanti bayakwazi ukuhlabela yona. Sengifike ngiyithenge ngibanikeze bengihlabele khokhu 20 rand ukuhlaba ngihambe ngifike ekhaya nayo si right. Kusho ukuthi ngasebenza kakhulu ngangitshela ukuqhutha into elula. Into engayijulukayo ngiqhutha inkukhu. But ngase ngifikelwa into ethi uyazi ukusindiswa ukubanjwa amandla kaNkulunkulu ufana nenkukhu ebanjwe yanqunywa. Kodwa esadinga iprocess yokuthutha. Thelwe ngamanzi ashisayo. Iphindwe ithelwe ngamanzi ashisayo. Manje abazalwane abayifuni leyo process. Uqhuthwe kuphume inkani. Yabona? Ofunda abaseGalatia 5 motor card. Ngicela verse 19. Ekhuluma ngemisebenzi yenyama. Angithi bazalwane lithi sihambe ngomoya ngoba asibona benyama. Abesele ibali imisebenzi yenyama. Imisebenzi yenyama liqala ngegama elikhulu ke. Yabona singabizwe esontweni. Yabona? Nabenda ngibhekela njalo nini. Qala imisebenzi yenyama. Uma usindiswa ufanele uchuthwe. Kuphume imisebenzi yenyama. Angifundela msholozi. Zothandaza ngalo. Galatians chapter 5. Ngicela verse number 21 lapha yana 19. Uzosaba ngifuna umuntu ozoyibiza ngesibindi legama leli. Funa umuntu ozoyibiza ngesibindi legama leli. Ya, funda. Imsebenzi lalela ukuthi umzalwane uma esindiswa fanele achuthwe kuphi. Enqubungu fanele achuthwe kuphi. Ya, imisebenzi yenyama. Isobala. Hayi ngeke.
Nebutha. Yebo. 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 Yes. Yebo. Yebo. Hayibo. Yeah. Naletinye tintfo letifanana naleti lengangitshela ngato kuqala. Ala ukuthi Kuthi labo labenta letintfo bangeke balidle lifa lembuso kaNkulunkulu. okokuqala yini? Ugwadla. Ubugwadla. Bambaka ubugwadleni. Ngilifuna ngesiZulu. Ngilifuna ngeSiswati kugwadla. Eleswati liyahloniphisa bazalwane. Ningagwadli. Imisebenzi yenyama isobala. Nakho lapho umzalwane aqhutshwa khona. Uhambe kahle nami Zoom. Yeah. Yeba imisebenzi yenyama isobala. Yebo. Ekukuthi ubufebe. Abasothi bazalwane nisekhona lapha nathi yo. Nimzile umzalwane othe yo. Qhubeka Zolosi. Ubufebe Yebo. nokungcola Ukungcola. namanyala. Uyabona uma uhlinzwa phakathi kwakho kuchithwa kukhishwa amanyala. Abazalwane ngiyashumayela. Uma uhlinzwa njengomzalwane wakhiwa kukhishwa amanyala. Yemjolo qhubeka. Ukhonza ithombe nenithamduke emathuneni. Nani nina bo happy birthday, happy heavenly birthday my mom. Hayi mana lapho Msholozi. Mana. Msholozi. Ngisuke ngezwa kule ndawo manje kufanele ume uma ngizwa Webazalwane, umama wakho washona. Waphila isikhathi sakhe yafakwa ipicture yaphela isyllabus yakhe wayiclose chapter yakhe awazi nomsezulwini nomsesogwini. Happy heavenly birthday ngoba kwenze njani? Ukuphi? Nina nizogcina niba abapostoli abathi bakholelwa umuntu okubo washona. Niyangizwa bazalwane? Yeah, indaba yomuntu inonkulunkulu wakhe. Ayikho lento it's a society, it's into ebolile, into engcolile, into engekho. Nomzalwane ke ekholwa esindisiwe. Uma uzothi happy heavenly birthday my mom. Engekho leyo. Angiphinde futhi ayikho into ethiwa happy heaven. Ngiyazi ukuthi it's our loved ones siyabathanda kodwa ayikho into ethiwa happy heavenly birthday my mom. Umuntu umese ushonile awungena indawo wena usasalelwe indlela yakho ofanele ilungise. Yekela ama birthday abantu abangasekho. Yabona kufana lento kancane uvakashela emathuneni wena. Ithuna linomoya walo. Oyibona uma ubuye emathuneni ukuthi ubuye ungekho right. Ubuye uhlangahlangene. Amathuna nomoya wawo. Futhi ithuna nje sidalo linento ethi ufisa ngathi ngisho ukuthile. Uqeda amathuna uma ufika uqeda amathuna uyaqala uthi wangishiya kodwa baba wangishiya ngingedwa wangishiya ngenalutho wangishiya osizini bona usizo baba wangishiye ngalo usukhonza amadlozi unganakile abese uyeza lesontweni uzovutha hayi umama noJesu insizwe noJesu ubaba noJesu mole emakhaya ukhonza amadlozi wena
musani kancane kancane uvakasha abantu angisho bafowethu ukuthi awungayi kodwa yeke le nto okuncane kancane wena uyoklina amathuna oya uma ungangikholwa lento engishoyo oya eAvalon noma uye noma yipi grave site yonke grave site khona inkomishi etiye khona amathibhe khona umuntu nje othi yena uwondla bakubo abangasekho umama welithanda itiye abese nina baselimpopo vale love la khatha nabantu babulive wena abakalive siyayibonga sijabulile sinani nina abaselimpopo abese benza competition ngamathuna benza competition ngama-tombstone ukuthi elika Ramazuri lingcono kunelika Nemtanjera